awulavuthalaza laphela ikhanje la. Awushulonge kulenzi. Awufe. Hey, bosijaba. Ligwayiba lenza nangamakhandlela. Lamakhandlela babunike kaShembe ukuthi akhuleke ukuthi ulenza ngawo ligwayi. Wabdonis. Wakhekhe. Wamlethu. Buka ngalama ngimanyatha mali Nkosi yami. Yini ngiyathi. Awusana la endlini ukuthi. Wena ukuthi hambe emsithini wasebushu unganani? Sibonele yini ungaqoki. Kwashisa man futhi imsisela yasebenzile ngathi kupaka ethuma bhasi incane. Nikuvitela na ifenda ayisebenzi kodwa ibhizi yapanya panya ngathi bube nithenga ifenda yasetshwaleni niyenza mode esikoleni. Hayi man akusifeni leyo man i-windmill lendvu leyo kusebenza kudonsa amani. Nithenga iboholi. Uyithenga nakhona futhi ngibandla sasebenzisa amafeni lesikhathanyana ungafaka ekhona. Yini ungafaka ekhona? Bengifuna yona amakhokhone leyo wathi iyadura. Ayadura vele ema-ekhona yonke indawo ngaphandle ke kwalapha ku-best air conditioning specialist ke le njalo ke ma-ekhona ke very cheap ayikho ibudget lonayo lengeyizwe ukutholela ekhona lapha shayela ke nayo inombolo simanje.